Yabo 3 seconds ngiyakuncoma ke mfowethu le nto yokuhambela amazwe omhlaba ubuya koJordan ubuya koItaly wenza amaladi ukhothamisa abelungu ukhothamisa izitha ikhothame wenza amaladi phekwe imfula nemango yabacindezeli base-Africa yaba-colonizers. That is the greatest achievement of all time. Ayikho inyanga yazuza lokho usukuzuzile neyake yenza lokho usukwezile. The teardrop in an ocean it make waves. Noma ngawunyembezi phezulu kwezilwandle abakhona emakakasi. Ngiyakuncoma mfowethu. Ngiyakuncoma. Ngiyakuncoma nezikhohlela zakho ngiyakuncoma 3 seconds. All right. Bhaka uhlaziya kahle. Uhlaziya kahle intweni eziningi kodwa ugade ungadregeleke intweni ezinye lezi zine o business lezobunyanga ungayinaka kakhulu lezo busahlaziya kahle nje uhlaziya impilo injobe injalo kuningabe nje usukushilo ku right nje nokube ikhona futhi good you are putting the direction country in the right direction. Wena babudokotela qhubeka nje usihlekise nje qhubeka nje usihlekise nje konke okushoyo kuyahlekisa konke okushoyo kuyahlekisa nawe yazi qhubeka nje usihlekise into yiyona ayikho hawu nyanga yalutho umsunwe nje hawu ilutho hawu ilutho wazi akonya inyanga Kanje ngisentino ongizwe. Lutho hawu ilutho Ngomfisa ushisa. hawu ilutho nizimbongolo niyezwa